Sanibonani balandeli nani babukeli ngithi nginibingelele ngegama elihle lenkosi bakwethu la eSpheh Media TV. Namhlanje indaba esiphethe bakwethu la sithola ukuthi kunama event esinawo kule nyanga kanti ngomgqibelo lo siyakubona ngomhla ka 5 March 2022. Injalo nje bakwethu kanti la event sethula yokuqala bakwethu isihloko sawo sithi inyoka yethu uSpheh Zondi uzobe ilauncha iCD yakhe bakwethu lapha eDurban eWorkShop isikhathi kube ku-9:30 ekseni till late ntambama. Kanti ke uMC abethu abazobe bekhona lapha kuzobe khona uSindi khona uSpheh kanti noBlesser uzobe khona uDunudunu uzobe khona nomavala bakwethu kanti nomshadikazi uzobe khona lapha yana kanti inombolo bayishile for more information ithi 066 31 444 63 inombolo ithi 066 31 444 63. Kanti ke bakwethu abaculi bazobe khona ke lapha yana sithola ukuthi kuzobe khona uSpheh Zondi noMancane Masuti kanye noNhlanhlisuthi kanye noMndumi Nela amavuka ibambe bakwethu azobe khona noXhumani noGodo uzobe ekhona inqola emasondosonto izobe itholakala bakwethu umjolisi uzobe khona kanti iphunule plus bakwethu uzobe likhona nalo noCobo lesizwe langa uzobe etholakala kanti ke bakwethu uThobezweni uzobe khona noMadikizela uzobe khona umjovo wothando mapensela Gqilazi umthakathi isiphosethu Ndlovu uzobe khona bakwethu iqhawela amanya lizobe likhona kanti no Black Magic uzobe etholakala bakwethu umgodi kuningi bakwethu okuzobe kwenzakala lapha asipheleleni khona bakwethu siyoseka uSpheh Zondi kwiCD launch yakhe kuzobe kumnandi ngendlela eyisimangaliso bakwethu bathi ungapheli kuyahlola senengibamba evidini elandelayo ngokuzayo ngiyabonga mina.